So manje hey kunzima naye ngisamthanda inkinga isikhathi lesi esigcine nami sengilingeka angingasasitholi naye ngoba phela uba busy ubuyaphume njengoba umuntu oyisangoma ahamba ayolapha. So wena ukhona la ubambe khona usebenza khona? Kukhona kodwa kuyalokhu nje itoho nje kuyacikizela akuhambi nje kahle yabo. So bekwenzeka ukuthi aphume lapha wena u-off? Yebo. Yini ebedala ukuthi ungahambi naye ke? Ngoba ukhalele indaba yesikhathi ukuthi boshaya isikhathi kakhulu. Kwesinye isikhathi njengoba phela ngumantshingelane ngi-security. Ngibuye ngingena night shift uthola ukuthi kumele ngibuye ngilale ekuseni. Okay. Ngikhathele yabo ngingakwazi ukuphuma kodwa kwezinye izikhathi bekuthiwa mhlawumbe kuqondene mhlawumbe bengazi ukuthi mhlawumbe uzoba nohambo olunye olukude bese ke sihambisane ke naye ke lapho. Umuntu engicabanga ukuthi mhlawumbe ngabe wena ngabe uThabo lo wangihlukumeza kakhulu isenzo sakhe sabasibi kakhulu. Ukwenzakalani? Hey, angithi ngisebenza ngabantu. So isikhathi esiningi ngisuke ngingabibikho mhlawumbe ekhaya kusale yena. So kwenzeka ke ngibona intombazana ebengisiza ithwasa ngibona isikhulelwe ngixake ukuthi kanjani because ihlala la ayiphumi abavakashi. Abavakashi. Okay. So ngathola ukuthi kanti uyena lo nje angimcabangi nje. Ngiyacela uxolo mama. Iminyaka ayisho lutho uyabona nje indlela wangiphoxa ngayo. Phekwa lokho sekhona nengane on top of that and nethwasa lami. Ncane ethwasa lami ngakuthemba kanjani emndenini wami einganeni zodadewethu. Ngokwazi ukwenza into kanje ngingekho. Angisakuthembi nje. Qhubeka nempilo yakho nami ngizoyiqhubela neyami. Kodwa nje wena uma ufuna izinto zakho zibe right uzongigezela idlozi lami lelo walona. Wangona wangibukanisa nabantu. Oh yes ngiyakhumbula kade uchaza ukuthi izinto zakho ubona zingalungi. Kakhulukazi futhi nakuma relationships akuhambe kahle. Yes. Nginibingelela nonke babukeli bayo iBlack Life TV kunakubila kufika khona libukiso. Elami igama nguStufuza dlanga manje Zulu. So namhlanje sivakashele uBhuti la kwiLove Back uzosichazela kabanzi ukuthi kungani ekhetha ukuthi afinyelele kule show. Ufuna ukubuyelana nobani? Ngobani bahlukaniswa yini? Manje yini sishintshile? So checka nje zonke lezo zinto kuyima silanda umuntu athi ufuna ukubuyelana naye. Sobona kanjani? Yebo ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami. Ngicela wazi igama lakho nesibongo nala usiwakhona. Oh, igama lami nguThabo Mhlakwane ngisuka eMatatela Eastern Cape la ngizalelwe khona. Okay. Yebo. Okay. Ngicela ke ungiqale ngodaba okubalekile kakhulu ngifuna ukuzwa ukuthi nahlukaniswa yini. But ungangitshela nje ukuthi nahlangana nini, yayinjani i-relationship, kwakwenzakala nje phakathi kwenu noba u2 nasihlukaniswa yini. Okay. uMahlengi owakaNkomo besithandana kahle sahlangana ngomhla ayibongile kunjani sadibana ngo2020 cause sihlukane ngo2004 ngafika kuyena 2024 okay yeah umuntu into ngafika kuyena ngumuntu ogulayo ngoba ugobela yes so njengoba ngumuntu ogulayo ngalashwa ke uyalapha naye ngagcina sesi-catch up naye ngamchazela nami ngachazela ngoba phela umuntu uba naye imizwa sagcine sekwazi ukuthi nawe uyangikhunga senza ngendlela le eyabo ayamathongo lena wangibika wangamkela so sasesithandana ke from lapho ke kwagcina sesithandana uyasebenza kuba umuntu obusy kakhulu so kwesinye isikhathi agcine engasasitholi isikhathi sethu soba uthuna abuye aphuma ahamba ayolapha ngigcine ngisala nawo amathwasa la amanye okubaleke kakhulu ngalingeka kuyena so ngathi bengilingeka ngenkathi ngisala namathwasa ngagcina ngilingeka ngashela elinye la amane labambisiso lakhulela manje okubhlungu ke wabamba ke kwagcina ukuthi uyasigcosha naye nalo leli thwasa leli okubhlungu kakhulu ngiyazama izinto azenzakali since nje angazi ngithi ngiyahlanganisa kuyale and bengizama ngithi ngiyamfonela uyawablock amacingo wami yabo yini engahlangani empilweni yakho
ayisekunzima nje noma ngithi ngiyazama i-relationship ngoba naye uSanele ongangithandana naye lo oyithwasa lakhe kwayena kwamane kwayibhedela nje sekuyingane le ekhona naye wangishiya nayo yabo. So manje hey kunzima naye ngisamthanda inkinga isikhathi lesi sigcine nami sengilingeka angasasitholi naye ngoba phela uba busy uyaphume njengoba umuntu oyisangoma ahamba ayolapha. So wena ukhona la ubambe khona usebenza khona? Bukhona kodwa kuyalokhu nje itoho nje kuyacikizela akuhambi nje kahle yabo. So bekwenzeka ukuthi aphumayo lapha wena u-off? Yebo. Yini bedala ukuthi ungahambi naye ke ngoba ukhalele indaba yesikhathi ukuthi boshaya isikhathi kakhulu? Kwesinye isikhathi njengoba phela ngumantshingelane ngi-security ngibuye ngingena on-night shift uthola ukuthi kumele ngibuye ngilale ekuseni. Okay. Ngikhathele yabo ngingakwazi ukuphuma kodwa kwezinye izikhathi bekuthiwe mhlawumbe kuqondene mhlawumbe bengazi ukuthi mhlawumbe uzoba nohambo olunye olukude bese-ke sihambisane-ke naye-ke lapho. Okay. Asibuyeleni emuva kancane. Yini ebidala ukuthi wena usuke la kade uhlala khona uyohlala naye? Why ukuthi anifuna ukuvakashelana yena asuke la esebenzela khona noma la ehlala khona noma kwakhe eze kuwena? Why beningenza kanjani? Ngingasho nje ukuthi uthando lugcina seluyilawula kwesinye isikhathi ngoba ugcina ungazi ucontrolwa imizwa bomuntu yabo. Nami angazanga ngiqhutshwe uthando ngagcina sengihlala ngibona ukuthi angibe seduze kwakhe. Ngathi uyabona ukuhlala kwakho la ehlala khona uze wabona uSanele. uSanele lona. Okuyinto ayinambithiseki kahle hle. So wena bo expecting the time usashela nje uSanele. Yes ulingekile ngokusho kwakho ngiyavuma but bowulindeleni kanti? Ngangiyitshena ukuthi nje kuzoba into ezoba imfihlo agcine engazange lutho naye mhlambe ngiyeke lonto leyo. Nanokuthi kwesinye isikhathi nje kubalekile ukuthi noma esikhala indoda isikhathi nje umuntu wesifazana angisho ukuthi mhlambe ngimsana neside la. Cha, indoda yakwazi ukuthi umuntu wesifazana uyinikeze isikhathi yabo. Ngicabanga ukuthi besithola isikhathi umuntu wesilisa especially mina besize lize liphela uthola ukuthi liyaphela isonto uhambile insuku athi bekefika athole enye trip ahambe. Ngithi mama kodwa mama hayi ngisayosebenza yabo. Webhaye ukuthi imali nayo phela iyayifaka lana endlini kuyaphileka usuke uyosebenza kodwa sengishole isikhathi sami. Ikona bekuhlungu kakhulu engasasithola. Ngagcine ngilingeka ngoba ngumuntu wesilisa. Yabo ngiyazisola kodwa ngalokho. Okay, ngiya-understanda. Uthe ekuqaleni mengikubuza ukuthi kungani kuwena osukile wohlala kaMakhosi wathi wawuholewa imizwa, right? So uma ungasasitholi isikhathi I'm sure uthando lwehlile ngoba usithola isikhathi nginamanga. So why bungavela ushiyeke i-relationship kunokuthi ubone omunye umuntu la egcinene lodwa? Because nanjani izomdabula inhliziyo lento leyo. Ngingasho nje ukuthi sisiyona into ebeyiphutha nami kodwa sona ngokubona phela ngokubona yebo. Kona nje ngifisa ukuthi ngixolise ngempela kuMahlengi ngoba ngisamthanda. So njengoba ufuna ukubuyelana naye ingoba nakho izinto zakhe azilungi njengoba uchazile ekuqaleni noma okay ngiyakuzwa ukuthi usamthanda waxolisa ke kodwa ke wayeganunu wabo yena akakuzwanga nokubuza uzama uxolisa akafunanga nje nalutho nje ngoba ngaphuma kabuhlungu ngempela iphosa nekhwama nje kwakukumbi. And nakhona angimsoli ngoba phela nami ngamphoxa. Ngabukisa nami ngaye kodwa ngiyamdinga ngifuna ukuyithoba ngikwazi ukuthi ngikhulume naye ngimncenge ngimnxuse ngoba ngisamthanda. Impatho besiphathane kahle nje beside indaba yesikhathi sona. So uma ufuna ukubuyelana naye uzokwazi laphi noma usezokwazi ukusenza isikhathi sakho ngoba usasebenza phela? Ngiyacabanga ukuthi mhlambe nakuyena ukukhuluma kwami naye ngoba mhlambe bengakuthathi nokuthi bengakuthathi serious but ukukhuluma kwami naye njengoba ngimbizile manje mhlambe kuzothi becabanga naye abone ukuthi isikhathi sibalekile kuthina. What if usithola umuntu athanda naye?
and angakaze amhethe, angakaze azashela amathwasa akhe, angakaze akhulelisa amathwasa akhe. Yo, kuyoba buhlungu kona lokho. Kodwa as long as ngikwazile ukuthi ngixoxisane naye. Kona kukuningi engikulindele webhayi ukuthi asoze ngimsole ngeyinqumo zakhe ayithathayo. Kodwa ngizobe ngikwazile ukuthi ngikhulume naye. Okay, mina ngizokwenza umsebenzi wami njengobhalele kwi-live show. Kodwa nje ukukhuluma iqiniso, if bengumakhosi bengeke ngibuyelane nawe, angiqamba amanga bengeke sidala because izinto obuzenza naye athola ukuthi usuzenze nomunye ngendlela mhlawumbe akwazi ukuthi uzenza ngayo, kwazi waphuma nanomntwana. And lo mntwana uyohlezi lokho embona because ufuna ukubuyelana naye. Uyolokhu ehleze ekhumbula ukuthi lo mntwana wafika kanjani emhlabeni. So if benguyena bengeke mina ngibuyelane nawe. Kodwa ngoba angiyena, asike sithule silalele ngimlande siza ukuthi yena uzomphatha kanjani. Mhlambe uzovuma ukunezela ithuba, mhlambe angeke but lindela nanoma yini. Mina okwami ukwenza umsebenzi wami. Ngiyabonga. Ngicela sisundezelene. Ngisabona kanjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami, mina nguStufuza Ngwandlela. Ngicela ukwazi nawe igama nesibongo nala usakhona. Igama lami nguHlengiwe Nkomo, isuka eMgababa. Ukhulela eMgababa? Yebo. Okay, ngicela ukwazi kancane ngempilo yakho. Mhlambe besenjani isimo ekhaya usakhula? Abazali bebe rich noma abazali nje abaphathi nendawo noma mhlambe bebe ngaphansi kwalokho. Uthi mawucela into ekuthiwa linda kuze kuphela inyanga kuyima uyithola. Uthola ukuthi sometimes ngeze uyithole futhi. Ayikhanga ngathi nje ukuthi bekabazali abaphathi nendawo. Because besingalali singadlili. Okay. But besingekho rich, besingahlupheki, besiphathi nendawo nje. Oh, okay. And then ezikolweni mhlambe uyile university noma mhlambe kuwa amandla aphelele ka matric. Ayaphelela matric. Okay. Mhlambe ke wasuthola umsebenzi noma ngawuthola umsebenzi. Kasebenza kancane ngase ngingena umngoma. Okay. Yebo. Unamanje usalapha. Yebo. Kuyasebenzeka kodwa. Yebo, ayikasebenzeka. Okay, ubiziwe la kwa Love Back. Ngesimanga ukuthi uvumile ukuza, ngiyabonga. Yebo. But kunezinto ezincane ngifisa ukuyi-check because kukhona umuntu obhalile wathi uyakhumbula, wathi uyafisa ukuba nawe futhi, wathi uzimisele ngokulungisa amaphutha awenza nize nihlukana. So mhlambe mase ubuyele emumva kubantu oseke waba nabo ngaphambilini. Ungitshele nje umuntu oyedwa okhumbulayo mhlambe ocabangayo ukuthi mhlambe ngase kube uyena noma ungenayo ishow. Umuntu engicabanga ukuthi mhlawumbe ngabe wena ngabe uThabo lo wangihlukumeza kakhulu, isenzo sakhe sabasibi kakhulu. Ukwenzakalani? Hey, angithi ngisebenza ngabantu. So isikhathi esiningi ngisuke ngingabibikho mhlawumbe ekhaya kusale yena. So kwenzeka ke ngibona intombazana ebengisiza ithwasa, ngibona isikhulelwe ngixake ukuthi kanjani because ihlala la. Ayiphumi. Abavakashi. Abavakashi. Okay. So ngathola ukuthi kanti uyena lo nje angimcabangi nje. But uyena engicabanga ukuthi mhlawumbe ngabe uyena ubhalele la. Uma ubhekile ngesingawe yini eyadala ukuthi abe nesibindi sokulala nomuntu ola egcekeni ebethandana nawe? Angazi noma mhlawumbe ngoba ngihlezi ngingekho, ngiphinga umuntu obhizi kakhulu. Baphuma ngiyosebenza nakude, sometimes ngisebenza la nginaso nje isikhathi. Kodwa nje ukuthi ungahambi naye. Na uyasebenza, ngihambe naye sometimes nje mengabe ukuthi mhlawumbe free. But isikhathi esiningi uyasebenza naye. Kwaba njani ukulimala kwakho uthola ukuthi kanti ingane eyakhe? Ngalimala kakhulu. Wamenza kanjani usisi lo? Ubeka lakhe vele nje bobabili. Oh, abasekho naye? Basekho bawuthusha. Ngicabangi nje. Hey. Ukhona omunye mhlawumbe umcabangayo, omunye ama-ex akho mhlawumbe ungacabanga ukuthi ngabe uyena? Akekho omunye. Oh, yena umuntu mhlawumbe owaba naye isikhathi esithi masibe sile. Yebo. Wagcina nje ukukhuluma naye. Uke wakuchecka, mhlawumbe uyakubhalela ama-text akushiye nawo noma uyawafona ngey'namba ey'hlukahlukene nje ngiyayibhlokha zonke, angifuni nje ukukhuluma naye. Angidingi nje into ezongihlanganisa naye. Wangibukanisa nabantu kakhulu. Okay, entweni zizonke-ke ezinhle-ke aseke azenza-ke othandweni lenu bawu-2
ayikho ngisho into yodwa ongayikhumbula ke at least ke umxolelele yona uma ngabe kuthiwa uyena lobhalile. Hayi ngeke sis, ngeke angivumi. Yabo nje lento ayenza into enkulu kabi nje. Wangibukanisa nabantu umuntu mina ohlonipheke kabi endaweni. Into ayenza hayi kwaphela lona. Ngoba akayena umuntu ongamthemba. Shuthi nengane engizalayo ngayenza lento. Ngiyena umuntu engaphinde ngimthembe nje empilweni yami. Bazobanzima. Angazi but ngiyacela ke at least umuzwa uthi uthini lo obhalile, angisho ukuthi uThabo, angisho ukuthi ubani. But ngiyacela ukumlanda ukhulumisane naye nami ngizobe ngikhona. Uzobe ukhona? Yes, ngizobe ngikhona, ngeke ngiphume. Kodwa nje ngicela usineze isikhathi esincane naye ekhona akhulume lento afuna ukuyikhuluma. Then siyaqhubeka ke. Yebo. Ngiyacela usilandele obhalile. Bathangale themba lamba zangiga yilento ngikayona. Bathangale themba lamba zangiga yilento ngikayona. Sanamukele futhi babukeli bayo iBlack Live TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Ugama lelo hlelo sibiza ngokuthi iLove Back. So sengihleli ke nama guest am all2. Angazi noma sizokhona uphumelela noma cha. Sike sithule nje sibuke ukuthi ingabe uqu losahlangana yini. Bafowuza right? Hey, ngishawa uvalo nje. Hey. Kwenzakalani? Thukile. Mama. Usa right? Kwaze kwanzima. Ngathi inhliziyo incane, ubungazi uzombona lo muntu. Ngiyaxolisa Nkosi yami, ngiyaxolisa but ke ngiyacela usale usinikeze lesikhathi sincane umuzwa ukuthi yini la ayibhalele ku show afuna ukisho. Please. Engakusho afuna ukusho kodwa angiboni ukuthi ngaba contact umqondo wami inhliziyo yami. Bafo ngithembe wena mfethu awugawuli mayiphuka ayiphuka okungcono. Mamazi. Iyacela umhlakwane. Uyayithoba kuwena. Amaphutha ayenzeka mama ngiyayisola. And ngixolisa kakhulu nokuthi ngize ngikubizeka la Shona. Inkinga bengisenayo ichoice mama, wazi kahle ukuthi na uvala zonke incingo. Beke wezwe ivoice yami. Uyadina nkosikazi. Mama, ngiyakuthanda. Sikhona isikhala sakho kuwena, kumina. And ngiyayisola mama. Ngicela uxolo. Sibuyelane mama. And ngiyakuthembisa. Ngizosenza isiqiniseko. Kuye kuthiwa izenzo ke khombisayo. Ngiyazi mama and ukukhona umntana and angikwazi ukumfihla mama. Ngiyakucela. Ngiyakucela mama. Ngiyakuzwa ukuthi uyaxolisa. Kade mina ngaxolela and nje kade ngadlula lapho kodwa ke ubuyele emuva ngeke ngisakwazi ukubuyela emuva wangiphuxa kakhulu wangibukanisa nabantu and angisakuthembi angikwazi ukuba nomuntu empilweni yami engamthembi. Dale kuba khona ezinye izikhathi and ezitholakala ukuthi zinzima ezisidinga thina sothu amaphutha ayenzeka mama and angilutho ngaphandle kwakho bengeke ngizame kangaka mama ukuze ngizame even nokuthi sihlangane sikwazi ukuthi sixoxe mama and sineminyaka sithandana mama. Ngiyacela uxolo mama. Iminyaka ayisho lutho uyabo nje indlela wangiphoxa ngayo phekwa lokho sekhona nengane on top of that and nethwasa lami ncane ethwasa lami ngakuthemba kanjani emndenini wami einganeni zodadewethu ngokwazi ukwenza into kanje ngingekho angisakuthembi nje qhubeka nempilo yakho nami ngizoyiqhubela neyami kodwa nje wena uma ufuna izinto zakho zibe right uzongigezela idlozi lami lelo walona wangona wangibukanisa nabantu. Oh yes ngiyakhumbula kodwa uchaza ukuthi izinto zakho ubona zingalungi kakhulukazi futhi nakuma relationships akuhambe kahle. Yes. So memegeza fanele enze njani ufanele athenge ini noma fanele amise kanjani? Fanele azogeza idlozi lami athenge inkomo azongigeza geza idlozi lela ngcolisile nomuzi wami. Yo ngiyakuzwa mama.
Mawubhekile bafo amandla enkomo akhona kodwa. Noma kunzima mama kodwa angazi nokuthi ngenza njani ngoba phela inkomo iyabiza mama. Kufanele azama amanyala lawa wenza. Ngale nje kodwa ukuthi awusamthembiki uthando ukuthi akhona kodwa. Asekho laphela nje that day. Ngiyacela mama. Ngeke nje kusalunga. Yo. Bathi lona igqubuka ngimibambelile kodwa nje ukubuyela emuva ngeke ngisakwazi. Kuloko okunye-ke okwenzakalayo mayelana nempilo yami mama njengoba ngisho ukuthi izinto ziyaphithizela ngithwele kanzima akuhlangana izinto. So kungani-ke kube mhlambe imbuzi ngeke ngazi ukuthi imbuzi bese umuntu eyonile begeza umuzi ukuthi ugezile. Ane ugeze ngenkomo mina ngoba wangona nami ngumuntu wedluzi. Umuntu wedluzi mina. Ngakuthatha ngakufaka ekhaya ngikuthemba bazongiphoxa. Kule into wayenza nethwasa lami. Elizogeza umuzi wami into zakho uziqhubeke nempilo. Yonke into yakhe ibuyele back to normal. Kodwa wena mamana ngaphandle kokuningi bese ngicela ukubuza ukuthi okay ngize ngilingeke like ukuzwela phela ube nalo uzwelo. Ngize ngilingeke izizathu yasazi na. Angisazi izizathu. Izizathu mama uhlezi ungishiya. Ngibuye nami ematohweni uphume nawe angisho ukuthini ngoba nawe sokuzozamela ekhaya ukuthi akudliwe. Wangena wazi ukuthi ngumuntu obusy ngiyasebenza. But leso sikhathi esincane ngisitholayo ngiyakunika sona kodwa isikhathi esiningi uyazi busy ngihambe indawo nala ekhaya fanele ngibe busy. Shuthi nje wena angazi umuntu ongena nempeza. Ngeke kwazi ukuhlala umuntu onjalo. Ngeke kuphinde kwenzakala lokho ngiyayisola kodwa sengiyachaza ukuthi izizathu ilesi esazisangilinga nani. At least ngibe naso leso sikhathi. So phinde sikulinge nangenilanga ngoba mina ngihlezi ngibusy. So avoid nje lokho shane nje singaphinde sisondelane ngoba vele ngumuntu ohleze busy sazophinde kwenzeke. Kwenzeke okukhulu mhlawumbe kwenzeke enganeni yami. Ingakho nje ngithi hayi ngiyabonga. Ngibafongeka yabo asathembi sekukuningi kakhulu shuthi kwazwela kwaze kwagamanxa indlela isimo kwenzeka ngaso ngaphambilini. And angazi njengoba ethi ufanele umgeze and uyachaza nawe ukuthi mhlambe kungangakanani mase kuthiwa ke akubi inkomo ke kube imbuzi wakuphendula futhi nalapha mhlambe ngokubuka kwakho kungakuthatha isikhathi esingakanani ukuhlanganisa uhlanganisele inkomo njengokusho kwakhe mhlambe ngabe ungadinga isikhathi sesingakanani sokuphefumula kuyima ihlangane inkomo. Ngoba nonyaka usuphelile mama and siney'ngane emele buye kubhekwe yonke lento ye-stationary nani and uyazi udala ukuthi njengoba ngiyisebenzela ngiyi-security ngiyazama kuyona imali etheni yabo. Kodwa nje mhlambe sengingalungiseka ngibeka isenti phezu kwelinye mhlambe-ke next year kanje. Kodwa ngoba ngiyakudinga lokho and nginenhloso mhlambe naye uwoxola uma sebona ukuthi ngiyakwenza lokho ngiyayithoba kuyena ngiyenze lento ayidingayo mhlambe kuba khona ushintsho nakuyena. Yes bengisathi ngiyalapha ukuthi at least uzama ukuhlanganisa ukuthi akagezeke kodwa phela ngiyacabanga ukuthi uzobe kwazi ukukuvumela ukuthi ufone kumele ukuthi udinga ukumcheck nje ukuthi unjani uzovuma kodwa akucheck into ebalekile ngaleso sikhathi. Uzwile bafo. Kuzoba ngcono mama kuzoba ngcono noma kunjalo. Kuzoba ngcono. Ngiyeza ngempela ukuze into zakhe zibe kahle impilo yakhe ihambe nje bayivele ihambe eqaleni. Kodwa mhlambe ke asike sithi ke manje usegezile ngalendlela le mhlambe ungagculiseka ngayo. Kodwa ngisho ukucabanga ke ubuyele emuva nje ekhathini zenu nise right akuyona into oyimisele ngayo. Hayi ngiyimisele ngayo. Usunomunye umuntu omusha. Sithi nje lapho angikaze ngiphinde ngiyahalela kuba nomunye umuntu. Okay bafo asike sithi ukhuluma kanje manje ngoba vele awukakamgezi. Asike ukuhlanganise njengensizwa
phakethe lakho ligcwale uhambe uyomgeza mhlambe ngalelo langa lelo uyobe sekhuluma ngendlela ehlukile mhlambe uyobe sepholile mhlambe uyobezibona kunawo ukuzimisela kwakho ukuthi agcine egezekile mhlambe uyoshintsha ukukhuluma ngalelo langa kodwa kwamanje uyambona ukuthi akakapholi usadiniwe noma esho ukuthi akakubambeleli igqubu kodwa I'm sure kusakhona lokho enhlizweni yakho ukuthi ubethemba kodwa into abeyithemba ayihambanga kahle. Hayi. So ngiyacela nje ube nesineke naye. Mawuthi usamthanda nje. Ngicela ube nesineke naye, uzame, ulokhu uzama. I'm sure one day mhlambe angakhuluma okunye ngendlela ehlukile. Nakungijabulisa kakhulu nje bengizothuka kakhulu nakhona uma esithi ukhona. Ngiyacabanga phela into engiyenzile nami ukumbukanisa nje. Yes. Uyabo. Ngoba abanye abantu isifazane uyakwazi ukuthi akhiphe stress ngomunye. Yes. Kodwa yena uthi akekho. Ngibonga wayibona. Shuthi waphoxa ngalendlela ukuthi abangasafisa nanokufisa nje omunye umuntu wesilisa. And uyachaza manje uthi yena unezingane zodadewabo kunabantu abaningi besifazane abangaphansi kwakhe egcekeni lakhe noma abafike bezomvakashela ngaleso sikhathi leso. Othola ukuthi ngiyasakuthembele indaba nje embike nalapho because kwenzekile and ukubona kawodwa ukubona kamillion. So ngiyacela uma isikhathi sokuphefumula nje abe right nawe ubuhlanganise la eceleni kwakho mhlawumbe kuzolunga. But ngiyabonga kakhulu ukuthi usilalele usibesifisa ukuthini kuwena. Ngiyabonga nje isineke ubile naso weza futhi wasihlonipha ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Bafo ngicela ulungiseke ahambe uyomgeza. Mbukeli lapha ekhaya niyazibona nani ukuthi siphethe ngani silala sikhona njengamanje and ubhuti uyazibonisa ukuthi uyayisola akukho kuhle lokho akwenza and akaze zaphike ukuthi uzomgeza and noma echaza ukuthi la esebenza khona akubi khona amasenti amaningi kakhulu ayihaba cha shilo nje wathi kuyaholwa but yeah niyazi ukuthi abantu abasebenza lo msebenzi awusebenzayo kuye kube uplazo manezibani so udinga ukunezwa isikhathi kodwa kusalayo kona ushilo wathi yes uzokwenza lokho ukuthi amgeze umuntu wakhe wakudala mhlambe ngaleso sikhathi so bese sibuka ukuthi uyobe khuluma kanjani ngaleso sikhathi kodwa kwamanje kuyabonakala ukuthi akakabi right akakapholi nje akukusakude phambili kodwa kona ngiyathemba ukuthi kugcine kuhlangene because uyabona ukuthi laba bantu laba kade bethandana baphazanyiswa ke lezo zinto lezi esemaceleni kodwa lona uthando I hope luzobuya. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe bese uyalike bese uyashare ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy.